Somebody. Baby, I do need somebody. 'Cause I'm needing somebody. Somebody who loves me. Somebody to love me. Yeah. I'm needing somebody. Somebody who loves me. Somebody to love me. Yeah. Baby, I do need somebody. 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 Siyami sisi wami, awungitshele uphumula nini vele ngempela? Phela wena njalo uhlezi uvakashele i-boyfriend yakho, awungitshele mntanasekhaya yini vele? Phela kuba kanjalo uma ukuthi nobabili niyathandana. We cha, okudlisile bo umthoko, awumthandi uyabhubha. Kodwa Sam uqinisile uza. Lerato, nawe usungidlela umona-ke manje. Umana? No, thina sizama ukukusiza nje ngoba kuke ngazathi awukho kuma-senses akho njengamanje. We Lerato, ngimdala kabi mina ukuthi nginganginakekeli, ngiyakwazi nje ukuyinakekela. Kahle mntase, yini ungazoba serious, ayidlalela thini mama? Mama, akuba serious. Ngithoko guys, sekumele ngihambe-ke manje. Asisale sesiphumisana-ke. Geliza, ngizokubona. Ningangilindi. Never pretend, no. I'm wanting somebody who never gossip about me. I'm loving somebody, yena othanda ukuthandwa. Ngifuna lona ozodlala, ngifuna lona oyimisele. Yo. Wayibhobotha yona namhlanje kaze ibhizi ithini? Kwenze njani? Hayibo babe, nawe uyazi ukuthi umuntu wesifazane uma evuka ekuseni kumele ey'phophothe khona ezoba muhle. Eh. Hayi, ngiyabona kusho wena. Kodwa ke lo mphophotho wakho umbhede ukulindile la. Cha, mina engidlule. Hawu, ngeke ngidlule. Makungoba. So manje awusho. Njengoba la ekhaya mhlawumbe abezoba nenkinga, mhlawumbe abezokuthetha into kanjalo. Bathini? Angicabangi ukuthi izoba khona inkinga ngoba khona usisi wami nje omncane nalo omdala kuphela. Angithi uma useGoli. Mina kusetshenziswa eyobuye esitshela ngomama. Nakuyabuya nini vele? So awusho ke. Mawuthi uyangithanda ne? Mhm. Uqinisile noma uthanda mina ngedwa? Ayi bo Sbu. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngithanda wena wedwa. Ungangibuza kanjani into efana naleyo? Ah no, bengibuzele nje nami, hayi kabi, hayi ngokubi. Ngoba phela eish le ndlela omuhle ngayo yabona. Ngisho ukuthi vele wonke ugayi kuyiphupho lakhe ukuthi vele ayithole nawe yabo. Ngiyakuzwa uma usho njalo Sbu. Phela ngase ngimangele ukuthi isukelaphi yonke le nto. Najika. Ngizobona ngisawubheka idiski namajita ne. Okay, uzobona uma ngiphuma la ukuthi ngizobe ngibabani. Futhi wena. What's up, boy? Awu, sipura pura. Ibambe ngeyiphandayo. Hola hola boy, hey danke man. Cishe kwami. Dale ngomile boy. Shisa man la ntwana kabi. Eish, ngicela ama ice cream lapha. Ah, ngiyabona boy. Ah, manje ntwana. Yazi phela ngize la ngizokubuza nje. Anti usukuphi neplan kahle kahle boy? Apha idlashe lahlile too much leyani. Hey, kahle wena. Ampethu usem. Suka la kumina mfowethu. Unamanga. So, I'm telling you. Hey, phela yena mfowethu yazi phela lo mshana ngimgcwele mfowethu, abasekho abantu besimame bafana. Hayi ntwana, mina ngizogaya i-advice easy. Aha. Thola itisheri baba, qhubeke nempilo. Hayi, bona-ke usungitshela umbhedo. Hayi, mina ngikwazi nje njalo. Hayi, sala nala le juice yakho ngizobona usele. Mana baba. Yini, Hawu, yini? shaya ijuice mfethu, hlala phansi shaya ijuice. Yini? Mamela, shaya ijuice ngoba lento ezokulalelisa yona la izodinga ukuthi wehlise. Hayi. Shaya ijuice. Eish. Izwa lana. Izwa. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngithanda wena wedwa. Ungangibuza kanjani into efana naleyo? Oh kahle kahle wena kushaya ding dong lento. Thokoza sithokoza. Thokoza bathokoza. Yini? Uyachaza lento kushaya ding dong. Lona yami, thatha advice yami. Hayi futhi ke Advice. Manje juice. Check. Oh. Hayi mina le juice yami. Lesi sami nalesi game sami sinto trap lesi style sami nale jazz sami please ungaphathi style sami are you dope niggas with your lame punchlines now we up for a remix nabo vele mbeni. Uright kodwa ngisakwazi. Ya, ngi-right. Yini ngathi khona into ekukhathazayo nje? Ah no, yabo intwanyana nje encane nakhona yazi. Uthi kule insuku asisabonana, sisakhuluma, ngicela ungibhalanse sithini nje. Hayi bo Mthoko, uyazi ukuthi siyabhala ama-exam manje. Noma ufuna ngiyeke ukunaka ama-exam nginakane nawe? Hayi bo kahle wena. Baby, no baby, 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 cha. Hayi ukuthi ngisho kanjalo phela. Ngithi sengichaza ukuthi yabo isikhathi masikhona sobonana, yabo masesifikile nje sokhona ngithi ukuthi sibonane. Hayi, ngiyacabanga abangani bakho-ke labo. Ya yibona yazi. Kumele ngihambe manje. Ngizobona. Alright, bona-ke my darling. Mangaphika nawe. Hayi ngeke. Nasengikhathele manje. Konje wena ukhathazwa into encane. Bekuyini nje ukudansa inkosi? Hayi cha. Yo. Ukudansa akusizona izinto zami Sam, kuyangihlula nje impela. Kodwa uyakhumbula mngani sasidansa kanjani kudala? Hayi. Athi ngo sasafunda e-high school ngaleso sikhathi. Hayi manje ngoba sesaba nama-boyfriends. Hey, ungasho uliphinde lelo mngani. Kodwa uMthoko, hayi. What's going on? Bengicabanga ukuthi izinto zihamba kahle nje. Yeah friend, it was until uSibu efika empilweni yami. Hayi. Hawu mngani, bengicabanga ukuthi uyamthanda uMthoko. How could you do that? Hayi bo, musa ukuba njalo nje Lerato. Lento nje yenzeke ngokukhulu nje ukushesha. Ngokukhulu ukushesha. Solalile naye futhi. Jesus Sam. Umngani onjani kanti wena? Lerato, please nje. Ungalingi nje uqala. Please. Ilokho kuphela nje ongakusho Sam. You are a bloody Eh what? Ungalinge nje usuzenza into engcono ngami wena. Nawe nje uney'kandali zakho. Hayi bo. Sengikhohliwe ukuthi konje wena yonke into ingawe vele. Cha. Wow. Yini mntase kwenze njani? Kwenzakalani? Hayi bo, nina nathanda nje ukugxambukela ey'ndabeni zabantu enganidingi. Yo, ULerato sisi. Ungibize ngamagama-ke nje. Angazi ukuthi umngani onjani nje wenza leyo nto. Wena wenzeni ngoba ngiyazi bengeke nje vele akusukele enze leyo nto. Awumazi wena lo, ubona ngoba ngakhe engashelwa yena. Futhi nje mina ngiyazi inkinga yakhe ngoba lesikhathi ninenkinga yama-drugs mina ngamsiza. Kodwa manje hayi. Let me guess, unenkinga nale boyfriend yakho and ngiyazi ukuthi akafuni ukukusiza. Into efana naleyo nje mntasi. Don't worry mntasi. Yazi mina I'm here for you. Ngiyabonga. Manje ngingakwenzela itiye ukuthi wenze ukuthi ube right. Hhayi ngiyabonga. Yabo nje kumele ngithi ukulala kancane. Ah, yazi nesibuku. Ngiyacabanga sekumele uyiyeke lento oyenzayo manje. Ha, baba, angazodlala baba. Akusiyona i-part of i-agreement yethu leyo. Nansi imihlolo. Le mali ukulala nakwangayona i-part ye-agreement yethu. Eh baba, wathi wena ngenza noma yini naloya muntu lona. So nje into eshoyo, hayi. Noma yini suyahlanya yini wena Sibuku? Ah, ntwana yami, yazi ukuthini? Nanginendaba nalo shande songeza. Okusalayo lo muntu uthandana namanje baba. Lalela la wena Sibuku. Ungenzi ukuthi ngenze into engizoyisola ngayo sezwana. Ah, too late ntwana yami. Eh, Ah, too late. what do you mean about that? Eh baba, yabona lo muntu fike salala. Savuka saphinde salala, saphinde salala. Manje ngangitshelani sesilale. Eh baba, hey hey hey. Ngoba ngakwazi ukuthi unhloboni kapende manje lalela la wena Sibuku. Try me son. Ah, that is good training. Adlala wena. Mntasemcimbi rata ngisamazi. Eh, kade nje ngangigcina. Futhi anginandaba uyena uqale yonke le nto. Hayi bo. Awuye kuzenza msulwa wena. Yo, uye kuzenza i-steering uyazi ukuthi uyamdinga uLerato ukuze u-survive wena. Hayi bo, uyena oqale yonke le nto and nje kumele akhokhe. Wena uthanda ukuzenza ngathi usile nje futhi ungcono yini inkinga yakho? Wena-ke athanda ukufaka lekhala lakho ey'ndabeni zami. Futhi nje ngeke ngize ngiyekeke until wena uyekele igonyana yakho. Hey, okay fine, ngizohamba ngiyoxolisa kuLerato. Ngajabula-ke. Cool, not my sis. Ngazi unjalo ke wena mntase. Qongeke. Uthando lakho lufutha ngaphakathi. Hawu, where's the test man? Phethe ngayo nasemphakathi. Uthando lakho lufutha ngaphakathi. Isimilo sakho nendlela ophethe ngayo nasemphakathi. Omuhle ngayo wena. Naye bekusisho. Wait. Ngesola ngiphiwe yidlozi. Kwamele ngihlale phansi ngishise nempepho ngibikela abadala. Phela nayilensusela kude sogcina indlu. Akekho omunye ngimthanda njengawe Mangwane. Mina lonke ngazi wena mntanami. Angishaya i-dessert kanje. Ngila nje kanje. Awuzojwayele nje baba. Say something, I'm giving up on you. Come in. Hey friend. Wangiphatheleni. Mngani ngiyacela, ngiyazi bengi-wrong. Ngizoxolisa. Awu, Bengazi ukuthi ngiyakuphila ngaphandle kwami yazi yini. Ngiyabonga mngani. So tell me yonke nje into ade yenzeka ngingekho yazini. Usufuna sixabane futhi? Hayi, eh. No friend, ngiyakuthembisa yazini, not this time. How? Hayi, okay, kulungile mawusho njalo. Ngifuna ukuhlukana noMthoko ngiqhubeke noSibu. No. Ngani? Awukwazi ukwenza into enjalo. Awumazi nokumazi lo guy. Umtho, it's been years nithandana. Akunandaba ukuthi iminyaka emngakanani. Useyabheda nje mnganami, sekumele ngimyeke. No mngani, mnikeze i-chance. Maybe ingoba usuyamcomparisha noSibu. Hayibo, noma kunjalo akasanayo nje that thing yabo, leya vavavum leya eyangenza ukuthi ngimthande nje kwasekuqaleni, akasanayo. Ah, it seems like you're confused, yazini. Futhi hhayi kancane mnganami, yazini. So, tell me, athini ama-plans for your birthday? Yazi mnganami, angaze ngiyicabange leyo nto and nje akukho semqondweni wami. Cela nje ungisize mnganami. How about something nyana nje? Simema abangani nyana, izinto ey'kanjalo. Uyabona-ke, umqondo omuhle lowo mnganami. Vele ngifuna nje into encane futhi engathi ingaba nje sebusuku, funa ngizo-enjoya kahle. Kodwa yazini friend, yekele kumina konke lokho. Ah, singajabula mnganami. I want you to know that I love you. Baby, I want you to know that I miss you. Baby, I want you to know that I want you. Baby, I want you to know that I'm so in love, so in love with you, baby, with you, baby. You make my day, yeah. You make me smile, yeah. You make my life, yeah, to be perfect, yeah, baby. Tell me what you want, yeah. Tell me what you want, yeah. Tell me what you need, yeah. Tell me what you need, yeah. Tell me what you want, yeah. Tell me what you want, yeah. Tell me what you need, yeah. Tell me what you I can't breathe, yeah. I can't breathe, yeah. I can't breathe, yeah. Without you, without you, I can't breathe, yeah. I can't breathe, yeah. I can't breathe, yeah. Without Cabanga ukushada usemanje mntwana, yazi. What? Hey, Ngicela umntwana. Hey boy, ngimcwele. Nawe yazi baze bemthatha amabhesa nje. Nemkhabeni. Yazi ngiyacabanga ukuthi kunjani. Yabona mfethu, before umuntu emshade, futhi umfake i-testinyana nje, uthi umfake olwandle, bona ukuthi uzokhona nokuswima. Then we can take it from there. Hey ntwana, bangathi uza neplan manje, sithini? Thini iplan ntwana yami? Khuluma ngilalele. Ye kahle kusomaqhubu. Lalela, usama kamaza nje. Kunjalo phela. So iplan ithi angimshele nje usema, yabo. Ngibona ukuthi wenze njani. Manje ngiqoba lapho sizobona ukuthi le-deserve and futhi i-ring phela. Number one. Ntwana ya. Uyangazi. Ntwana ya. Uyangazi. Hayi boy, ayiyona le. Iyo. Yazi Hayi, ntwana yami. That's what friends are for. Ah. I can't breathe. I can't breathe without you. Oh, awusho ibhedi yakho vele kuhamba ngama-preparations. Ukuthi Hayi mihlolo. Wena sabona ngiphuma le kini. Ngithi ngiyokubheka. Bye bye. Kanti ubhiza John wena. Yini boy boy one? Angishongo ukuthi hlukana ne. Ah, mfethu. Angikutshela wena yini sudliwa amalimi manje, yini wena? Uyangijwayela, yini into ozoyichaza? Yazi impilo, ngiyaprepare, ngithi useme ngizomshaya. Hhayi, useme uyangijolela, useme uyajola, usemba yini? Hhayi, uyajola futhi akukho manje. Wow, mfethu. Wow, angimthoko mfana. Angitshela singayixoxa mfethu.